How many times have you ignored the red flag? How many times have you ignored the red flag emjolweni owangena kona uvale amehlo ngoba uthi ubalekela ukuba single, ubalekela ukuba lonely, sisaba ukushiyeka, sisaba ukuba single, kodwa ekugcineni kosuku isingisi sithi you sleep with the dogs, you wake up with the fleas. Asingene endabeni. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezibhekane zona isihambela le kude phezulu. Do join. Sanibonani, welcome and welcome once again, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezinkanyana zona zona isihambela le kude phezulu. It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Yes, ileso sikhathi ke sendaba. Ngiyayivala ke namhlanje le ndaba ibe yinde kakhulu. Hayi, khululekani namhlanje ngisopa, it's a Sunday. I'm just doing my self-care. As you know, I usually use Ecologen mask. Iyo le nike nayibona before. So if you want this, you can get it at Shein. Use my code down below and get a discount. So, yeah. Kunjalo ke nje empilweni. Sinayo ke thina into thina abantu besifazane yokusaba ukuba alone, yokusaba ukuba single, uze uzithole ungena entweni engakufanele noma entweni engesiwe ngoba naku wena usaba ukuba single, usaba ukuba alone. So asizijwayezeni lo mkhuba ukuzikhetha thina. Zikhethe wena in every situation nje, zikhethe wena noma ngabe kungathiwa ibhasi lomjolo lidlula kangakanani, usuhala kangakanani, usufuna kangakanani ukufana nabanye abantwana abajulayo, but don't settle for less. Bana kuthiwa hayi nangu lo uavailable, nawe uavailable, zamani mhlawumbe khona into ezophuma yabo. Ama-red flags, njengoba ngiyengabalula ke indaba ama-red flags ukuthi ke how many times have you find yourself in a situation esifana nesami uzibe uba uzibona izinto zikhona. There were so many red flags, but before siqhubeka singene endabeni ke ngicela ukuthi 4 pillars, you like, you comment, you subscribe, you share. Don't forget ukuthi you join the channel memberships. Ngomhla ka 14 kuNovember Purposeful Influencer Awards are taking place in Durban, and I am delighted. I'm super excited. Ukuthi uplus1 wami, it's gonna be one of the channel members. Nizombona on that day uplus1 wami. I'm getting better at vlogs, I'm going to show you everything from the time I prepare for the awards up until the time we get into the awards. Yay! Excitement. And let me thank you because bengeke ngize ngibe a part of these awards. Mind you guys, these are my first awards. No, it's not the first, it's the second ones. I went to Shiro Awards with Kakasi FM. Oh, well, that one was nominated for my philanthropic work, but it's my first awards nominated a podcast. Let me put it that way. It's my very first awards nominated a podcast. So it's exciting. You can imagine my excitement. I will share everything with you. Yeah, my +1 is somebody that I've nominated because we channel member. So now I do join my channel memberships, guys. Get to your bone. Ukuthi kune-benefits ukujoin ama-channel members we-Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. You don't just join nje. Kunama-packs. So those are the packs, and more packs are coming. Don't despair. If you have not yet joined my channel memberships, you can still join because more packs are coming. That's not a problem. More events are coming. Yeah, ngizobe khetha nje one by one umuntu ozobe receive something as a pack of being a channel member. And don't forget ukuthi futhi at the same time khona lapho kusasenjalo ukuthi uNovember is Disability Awareness Month, and ngiyacela ukuthi usupporte ama-episodes engiwapostile where I have got ama-guests wami who are living with certain conditions in their bodies.
And I've made a promise ukuthi the other episode that I did with Pastor Legles, some imali engizoyenza out of ama-adverts engizowadayisa kuleyo episode ngizodonate ngayo. Bane-event ngomhla ka-6 December. I've made that promise and ngiyabona ukuthi inama-views amancane. Shem, ngicela nimsupport yazi niyoyibuka leya episode ufundiseke nje nge-disability and everything. Kodwa sikho-ke lapho sila. Ebemaningi aba-red flags ngawaziba mina. So ngishaya isamari ke manje ngiyayivala indaba yakhe. Okokuqala nje guys, kwake kwabaphi ukuthi umuntu uthi uhlangane naye nje kungakupheli ngisho inyanga nihlangene usekhuluma indaba ukuthi sithengana imoto ndawonye. Yep, that's the red flag right there that I should have taken note of, but ngayiziba ngoba ngisho mina ngifuna ukuba semathandweni. Ngayiziba ngaphela ngitsheliwe ukuthi umuntu lo wakhona usingile nami ngisingile, unengane yodwa nami nginengane yodwa futhi le ngane zethu sobabili zindala. So nje ngizitshelile mina ukuthi hayi kusho ukuthi nje siyozijolela for happiness, indlu yami yokugugela nje kuzoba mnandi lapha. Kanti little did I know ukuthi indlu yokugugela uzongibonisa ama-flames baba. uMakiwana sathi nje singakobiphi naphi kungakupheli ngisho inyanga. uMakiwana wangitshela ukuthi ngoba sihlala on different cities ukwenza impilo ibe lula kufanele sivele sihlanganisele sithenga imoto. Uhlanganisela kanjani ukuthenga imoto wena uhola 145 after everything idonsiwe emholweni wakho? Uyangena umholo kuwena badonse emsebenzini, abakudonsayo bafike la bethanda khona awukamaganishi angene via umsebenzi. Beqeda ukudonsa lokho akupheleli lapho. Imali yakho ingene ebank, mayiqeda ukungena ebank shwi ama-debits gone imali kuze kusale a lousy 145. Bese kusale lo lousy 145 usala unje. And then unesibindi kodwa sokuthi wena ukwazi ukucela omunye umuntu ukuthi nihlanganisele naye imoto. Ngabuza ke mina ukuthi njengoba uthi asithenge imoto ngiyakuzwa. Njengoba uthi asithenge imoto utshele ubani ukuthi mina imoto anginayo? Well, ngaloso sikhathi imoto ngangingenayo. And the reason imoto ngangingenayo it's because mina ngiyilo muntu lo uma ngabe ngifuna ukwenza into ngithi 1 2 1 2 ngiqalaze kabili kathathu ukuthi yini ezongisheshisela ukuthi lento engiyenzayo isheshe ilunge. So at that time I had done the same thing. Imoto yayikhona ngayidayisa ngoba ngangakha. So khona la kwakushoda khona and kwakushoda kabuhlungu. Ngingafuni ukuthatha isikweleti, ngingafune loan, ngingafune next. So nje ekushodeni kwakhona ngavele ngathi 1 2 1 2 ngathi nayi into ephambili esela egcekeni engenasikweleti engeke ingisokolise, let me take it and sell it. Ngamtshela ke mina ngithi mina njengoba nginenayo imoto hayi ngoba ngifuna ukuba nayo, it's because ngine priority, ngiyakha njengamanje. Ebalekile kumina ukuthi ngakhe. Mase ngiqeda ukwakha ke then other things will follow. Njengamanje I've told myself ukuthi let me take it one step at a time. That was red flag number 1. Umuntu ufuna sithenga imoto ndawonye, okokuqala uzoyithenga kanjani ngoba uma kuhlanganiselwa for nabantu abashadile bebehlanganisela leyo nto yokuthenga izinto ndawonye kusube kuukuthi ikhona imali ezodonseka. Manje wena mangabe ufuna ukuhlanganisela ibe ingekho nemali ezodonseka emholweni wakho, ulindele ukuthi ubani ozokhokhela leyo moto, right? Ayike leyo ke ngimtshele ke ngithi hayi khulileka leyo ungabe ufuna ukuthenga imoto wena ungahamba uyoyithenga wedwa ungikhiphe mina lapho ngoba I am not interested in buying a car, not anytime soon and not with you. Angeke ngihlanganisele i-asset nomuntu bengifake wrong. Angeke ngihlanganisele i-asset nomuntu ofana nawe. I've just met you and you've just told me you've been open ngama finances wakho angekhoyo. I appreciate the honesty ne openness yakho. You've been open ngala finances wakho angekhoyo ukuthi khambani, and you have an intention ukuthi uzozama ngayo yonke indlela ukuthi uzikhokhe lezi zikweletu onazo uziqede. And ngibuza ukuthi lezi zikweletu anazo ebezizingakabe eziqhamukapi. Unezikweleti ko-Stans, unezikweleti ko-bani loan, unezikweleti zama-loans, unezikweleti zomashonisa. Mesho uthi waye crazily in love, wa-engage sisithizeni. Makam engage lo sisi uthi he spent close to 50,000
close to 50,000 engage lo sisi uthi kwaba isiphihli sephathi, kwabiza ugqomgqomo we-sound, kwathengwa ikhekhe ubhazabhaza wekhekhe lingaka, maqeda ukuthengwa ikhekhe lingaka kwathiwa dekho wabanjani, maqeda ukuthiwa dekho wabanjani, hayi kuthiwa ukudla neziphuzo kwakuphuma ngantathu, kuthiwa amabhodlela amhlophe abovu, abantu babewababiza ngamagama. Khumbula ukuthi ngithe kuwena i-celebrity leli, i-celebrity liyaziwa lapha emabholeni. So mekuthiwa nje hawu siyakaBrabani bani, kusho ukuthi kwavele kwagcwala kuthiwa igceke lalinyamfuka that day. Yangizwa yini? Kuthiwa igceke lalinyamfuka, umlilo ama-braai stand khona to khona, ikhona nekhona legceke laline-braai stand. Umuntu edla hamba sukuma abuye aphinde ayozitika, akhathala ahlale phansi abuye aphinde sukuma adle abuye aphinde. Kuthiwa kwakuyiloyo nto kuthiwa kwakuyiloyo nto ekhiphile ubhuti ekhokhile. Makaqeda lapho kuthiwa wahamba ke wamthatha umuntu wakhe wamenza ikhanda, wamenza izinzipho, wamfaka wamthengela i-attire yakanokusho eyayithungwe i-designer thizeni. So nje izinto zakhona zazicaca ke, bemeshile ke beyiloyo into benjani ke. Mekaxoxa ke isitori sakhona ukuthi that's what he did. Uma esichaza nestori sakhona uthi nakhona lowo muntu loyo am-engage kanjalo babasazane nje only 1 month. As a result umfana wakhe lo esasihlala naye lapha ya, kune speaker ayesinyanya ukufa, wayehlala nasi lesi speaker lesi esasifake ekuhluphekweni. Ngibuze ke mina, hayibo zibani usho ukuthini ukuthi lesi speaker sanifake ekuhluphekeni? Athi lesi speaker it's one of the speakers ezafika mzukwane kuzo engage usisi loyo. As a result umfana wakhe lo mshado wabo or lo engagement yakhe wayibiza ngoma 90-day fiance. And uyasho ke shem umfana ukuthi hayi cha makukhuluma iqiniso, loyo engagement iyona ngempela eyafaka ubaba wakhe eyinkingeni ngempela. So yeah, red flag number 1, lo muntu sisanda kwazana naye it's just a couple of weeks ago phela, ngisho nenyanga sesikhulumile, wa open up ukuthi unezikweleti and izikweleti ungene kanjani kuzona. Mekasuka lapho ufuna ukuthi sithenge imoto, uhlanganisa ini ngempela? Esiqale lapho uhlanganisa ini? 145 uhlanganisa nani ukuze kuphume imoto? Hayi ngiyazibuzela nje. That was red flag number 1. Red flag number 2 was the fact that ukuthi nginitshelile yini ukuthi before ngiya le mina kuyena ngiyohlala kuyena sengihlaliswa ukuthi ngixoshwe indaba kagesi mina la ongihluphayo. Before ngiya le, there was a time la after we've met for the first time, okwesibili wafika wavakasha. Wayevakasha, mekavakasha kwakuyi-long weekend, and ngiyakhumbula ukuthi kwakulama long weekend ala around May, yabona lama long weekend ano labor ntontontoni or workers day, kwakwa around those long weekends ne. And uma efika kulo long weekend umuntu wakhona mase kufanele ahamba abuyele emsebenzini, wayengasafuna ukubuyela emsebenzini. Okokuqala nje akwenza wavela wahamba ulanda incwadi kadokotela. Babenawo ama-medical insurance, yabona into ekuthiwa i-medical insurance, it's not a medical aid, medical insurance. So leya nto leya it is very convenient. Uma unayo ama-GPs amaningi ayayithatha, and you've got almost like unlimited GP depending ukuthi uku-gold noma uku-silver noma ukubani. So wayenaleyo nto, ahamba umuntu ayokwenza athi akazizwa nje kahle. Mina ngicabanga ukuthi uqinisile phela athi akazizwa kahle, uzongazi ukuthi nje angazi inhliziyo yakhe injani ishaya kanjani. Ngibe consent mina umuntu uqamba amanga akasafuna ukuhamba. Futhi ngoba hayi liphela iviki, kuphela usuku lokuqala, hayi ngosuku lokuqala umuntu engahambanga, hayi ngiyambona umuntu uyatshakadula. Mina ngibhizi ngiyasebenza ngithi uyatshakadula naye man. Ukhona umuntu ogulayo nje onjani ngoba wayethe inhliziyo yangazi njani, onenhliziyo eshaya njani, otshakadula kanje. Uyambona nje u-excited, uyaqiqizela. Hayi ke wayekhutheleke, ayikhululeka ngasekhutheleni, wayekhuthele, uyapheka, ukha amanzi, wenza ini. Mina ngihlala emakhaya, amanzi ngiwadonsile manje, but at that time amanzi engingawadonsi ukuthi angene endlini yabo, so besiwalanda ngaphandle amanzi. Eqizela umuntu ukha amanzi, uyaklina, uyashonela, uyapheka. Hayi mina ngihleli-ke ngiyasebenza-ke, uyenza lezo zinto-ke. Kuyaphela usuku lesibili ngabuka, olesithathu lesine. The following weekend futhi iphelile manje incwadi kadokotela, u3 days kadokotela. Endoda uhamba nini? Hayi umuntu akasafuna ka. Wendoda uhamba nini? Ukuthe nje ngeviki elilandelayo ngangimephelezela kwi-weekend ye-Shoprite yothenga ithi ngathi awulithenge sheshisa. Uthe kambela ama-advance akho ayayengene mase wenze njani? Athi hayi advance yami ingena ngomhla ka-15. Ngathi hawu usho ekhaya ke umhla ka-15 soseduze. Ayingeni i-advance
into ozongenzela ukuthi bangingena i-advance ngiyakuphelezela mina ngicela ungabuyi nje edolobheni ungaliphathanga ithikithi lebhasi ngoba ngicela uhambe mina uyangibona ukuthi ngibhizi kabi. The last thing I wanna have is umuntu ola 24/7 and awunasizathu nawe sokuthi uhlelele nawe abangangani. Emsebenzini batheni? Uthi hayi ngibatsheleni ukuthi emsebenzini ngiyagula. Okay. Kodwa ke manje wakona lokho ukuthi wena ugula after ama long weekend yakubona nako kuyinkinga. Hey lo mntwana izinkinga. Hey, ngiyakutshela wena yazini. Red flag number 2. Angithi ngithe kuwena lo muntu lo ubenayo into eyi-medical insurance ntonto uyayikhokhela emsebenzini nonto into ayidonsa nje emsebenzini kuyi-benefits yabo. Mina ngine-medical aid enormal nje, i-normal medical aid like qondile medical aid. Uthe mayezwa leyo ndaba wangitshela ukuthi yena unezifo eziningi uyagula une-arthritis kodwa inkali ibuye iphele futhi inhliziyo yakhe angazi ibuye ishaye kanjani. Washo nje izinto eziningi engingazange ngizi-understand. So nje as a result mayinazo zonke lezo zifo lezo uyayidinga nje i-medical aid esile nje eqondile kuzokwazi ukuthi nje uthi noma egula nje awulale esibhedlela bafike bamhlole kahle bamenze ama-scans benze yonke into. Ngathi manje ke ndoda ngoba phela wena mase kudebithwe yonke into ama-loans everything ebhenki amaganisha emsebenzini usala no-145 how are you going to pay for the medical aid? Siyazixoxela nje mina nginake nakuthi le nkulumo iyakephi. Athi hawu hangani nje wena baby unayo futhi nje uzunane executive plan ye-medical aid. Yeheni usowazi nanokuthi ngiku-executive option wena we-medical aid. Yima ibambe lapha wo yima mshayeli ngathi gijima kakhulu imoto yakho kahle kancane ispeed la sithi 80 kilometers manje wena ngibona ngathi usugijima ngo-160. Yima i-medical aid 10. Hawu phela sithanda sami bengishola ukuthi nje ubongeke yini ongifake nje kwi-medical aid yakho. Hayi kahleni sifike nini lapho ngithe ngisabheke leyo nini ke I think this time it's the time when I was there ke manje sihleli nakhona sayikhulumela nje sikhuluma angisazi nanokuthi inkulumo yakho ayiqale kephi. Ngizwe umuntu usethi hayi kusho ukuthi kufanele nje sivele I was talking about ama retirements wami. Ngikhuluma indaba ukuthi I've got a policy engayithatha ngayishiya endleleni because of financial issues. So kufanele ngiyoyi-renew ngibatshele bayi-renew because vele imali yakhona ngangeke ngikwazi ukuyithola ngisaphila. Kufanele ngiyithole either ngifile noma sengikwi-retirement. Those are the conditions waleyo mali. So kufanele ngiyoyivuselela. Ngibuza ukuthi lapha la ngangikhona mina ikhona yini i-office yaka-Sanlam engaya kuyona. I need to go and sort that out. Abe excited umuntu athi hayi ke kusho ukuthi mangabe sesilapha fanele sifike sithathe i-life cover. Sanlam right kabi. Funa vese mase sifike lapha vese sifike sithathe i-life cover. Wena uthathe i-life cover nami ngithathe i-life cover. Wena ukhave mina nawe nami ngizokhava wena. Hayibo life cover sifike nini futhi lapho? Hey hayibo yayiningi lento. Ngithe ngisabheke lokho hayi ngicela ukungayisho le. Hayi ngicela ungangitsheli zonke fanele kubuye ngishiye zike futhi namhlanje ngisobha ke yazi ke kahle nginamahloni yazi. I'm so disappointed in myself, right? When I look back and think ukuthi ngike ngazithola ngisentweni enjalo for the what and for the why. Yazini bathonga amodimo izinto esizifaka kuzona eTheMjoloville. Yazini asenzeni kanje nina do better ningabi njengami ningake nilinge nje nizithole nenza laba mistake engiwenzile. Yabona lena yona kwakuyiflop yokuqala yokugcina. Kwakuyiflop yomhlaba le ngoba hayi kodwa ngizophinde ngisho ngithi ama red flag asingawa zibini. Noma ngabe kunini kuyiphi stage or kuyiphi isikhathi or kodwa nje ama red flag ahleze khona singawazibini ngoba lama red flag asho likhulu. Kodwa engitshela kona ukuthi ama soul ties are real. Into ne-habit ne-mentality yomuntu omsondeza eduze kwakho it rubs off on you and it can affect you immediately or later on or in a long run in life. Be careful guys ukuthi nilala nobani. Yabona abantu esilala nabo bayasilethela amatwayitwayi esingawazi ngendlela esingaziqondi. So I did not want this video to be this long because I was just summing up ukuthi red flags are there. Abantu besilisa kuphela
kubona sengivala nje abantu besilisa kuphela ucansi kubona olingasho lutho kubona. Ebantwini besilisa ucansi alusho lutho. Angalala noThoko namhlanje kusasa uyolala noThembi, ngalala ngiyolala noAyanda, ngalala ngiyolala noZipho. Abanankinga futhi akuba affect futhi they are okay, they are fine like that. But ebantwini besifazane, thina abantu besifazane ucansi always have a meaning. Always have an attachment. That is why kuba nzima in most women. Abanye bayakwazi ukwenza kodwa in most women abakwazi ukusleeper around. Except for those abafana nosisi wami kuxola imfeka abayidayisayo sex, attach a price to sex. Kodwa nje in reality abantu besifazane i-sex kubona always means something. That is why abantu besifazane abaningi they don't take a one night stand very well. We don't handle a one night stand very well because ucansi kuthina always means something. So engizama ukusho ukuthi umuntu nomuntu olala naye noma ngabe isiphi isizathu olala naye for sona ngaleso sikhathi, or wena uzitshela ukuthi ulala naye ngoba kwenze njani ngaleso sikhathi, ikhona into ozothi mawuvuka ngakusasa ungangayiboni ngakusasa, ungangayiboni after a week, kodwa in a long run ozoyibona ukuthi ayibona le ngihambe khona into engihambe nayo kuloya muntu. Uthanda ungathandi, because ungangitshela ngecondom ungitshele ngane ekuprotectwa ngayo, kodwa ekugcineni kosuku umuntu ombambe wamgona umjuluko wakho waphumela kuyena, insila yakhe yaphumela kuyena, nagonana nacabuzana nenza yonke leyo into leyo. Lokho kukodwa nje, lokho kukodwa doesn't mean kufanele nize nilale without a condom. Soul ties are real. Be careful, guys, and niwagade ama red flags. They can mess up the rest of your life. Mina eyami life ngicishe ngayibona imoshakala because of me being with that guy. God, luckily I have fixed that, and yeah, just summing it up nje sengiqedile. Today I was using collagen mask, as you know, and I use a serum. It's a collagen serum as well. It's a collagen serum. I use ilawa kade on the previous videos, lawa the other parts, and this is a collagen face cream. If you've got an oily face already, don't use this cream. You can just use the collagen only and the cream that you normally use. All of these products are available. Shein, please buy them and use my code. I also use face wash collagen face mask. So do buy the products. I also have tablets wakhona. Tablets collagen awekho kaShein ungawathola ka-Clicks. Our Clicks are very expensive, but nginawo engiwadayisayo akabuhle bunhle, which are reasonably priced. I also sell those. If you want those, you can holler me, you can DM me, because you know I've got you sis, I've got your back sis. Asibeni bahle, and excuse me, let us meet on the next video, and happy Disability Month. Don't forget to watch the videos abantu engiye ngakhuluma nabo who are living with physical challenges. I'm gonna pin those videos down below. From me, sitting this, I Astin bye for now. Astin bye. Bye.